Ke bathandi bohlelo uDr Mnguni TV ngiyacela bakwethu ukuyithoba okukhulu ngikhulume nani njengesizwe sikaPhunga noMageba, isizwe sikaMthaniya, isizwe sikaBhejane Phuma esiqiwini. Ngikhuluma nani namhlanje udaba olukhulu oluthinta abantu bakithi abaphila nebala elimhlophe. Udaba lwami lolu engikhuluma ngalo njengenyanga, njengomelaphi wendabuko. Ukuba umelaphi wendabuko kudala ngaqala ngikhula nakho ukwelapha ngendabuko, kodwa mhlazana nginikezwe isikhwama sokwelapha, mhlazana nginikezwa indlela yokusiza abantu ngemithi, ngatshelwa izinto ejulile, ngatshelwa izinto eziyimfihlo. Manje ke lolo lwazi lolo lwalusize ekuthenini abantu engibalaphayo nabantu engiphila nabo kulomhlaba wesilo kube ukuthi uma ngizobasiza ngibasize sengazi izinto ezihamba zibaphazamisa, nezihamba zibavimbe, nezihamba zenza ukuthi abantu bethwale ubunzima. Kunento ethi abantu base South Africa nabantu abamnyama bebala lensundu banencindezelo abanayo edala ukuthi benze noma yini ezokwenza ukuthi umuntu aphume encindezelweni akuyo. Incindezelo ke inhlupheko eyenza ukuthi abantu bengakutholi ukuphila kamnandi, bese kuthi izizwe ezingekho ebaleni elimnyama zona zibe ngcono ngokwempilo nangokwenjabulo. Lento eyenza ukuthi umuntu athi angeke umuntu owumelaphi wendabuko ngiyofuna into ezongenza nami zikhanye into zami, ezongenza nami ngibe nenhlanhla, ozongenza nami izinto zami zivuleke. Bese kutholakala ukuthi chabo akwenzeki, ngoba lento yencindezelo kithi sizalwe nayo injengesiqalekiso. Lento yokucindezeleka yinto okunzima ukuthi iphume, kodwa iyakwazi ukuphuma ngokuthi thina abantu silandele izinto, siqaphele futhi sihloniphe uNkulunkulu, bese kuba ukuthi sizinikele emfundweni, sizinikele futhi emsebenzini, sizinikele ngakho konke uzokwenza ukuthi sithole impilo engcono. Njengokuthi iBhayibheli lathi indoda iyodla isithukuthuku sayo, ochaza ngekho umuntu oyolala ekuseni avuke esecebile, oyolala ekuseni avuke esenemali, oyolala ekuseni avuke esaziwa, kodwa le idinga ukuthi umuntu asebenze kanzima ukuze ikhanye into zakhe nendlela yakhe ivuleke. Manje ngizoxwayisa-ke ngale nkulumo engiyikhulumayo ukuthi ngenxa yokuhlupheka nokungalungi kwezinto sihamba kubantu siyofuna into zeyinhlanhla. Masifika lapha sithola ukuthi lento sizoyilanda zakhiwe ngabantu abebala elimhlophe, ukuthi ke kuzokwenzeka into efuna umuntu, kuzokwenzeka into ethandwa umuntu. Leyo nto leyo ayilungile, ayinawo amandla, futhi ayinawo umdlandla, futhi ayamukelekile, ngoba emfihlweni engiyaziyo nemfihlo enginayo ngomuthi, awukho umuthi okuthiwa usebenza ube yinhlanhla ngokubulala umuntu, ngoba umuntu isidalwa sikaNkulunkulu, umuntu uyilunga emndenini, umuntu uyinyama yenyama yomunye umuntu. So uma ubulala umuntu kufuneka wazi ukuthi wena ombulalayo ulanda isiqalekiso kuNkulunkulu, nabantu bakubo abangasekho bayadinwa uwe. Yingakho umuntu mebulela umuntu eba nethunzi elimnyama, noma engahleka ethini, noma engajabula ethini, kodwa kuba nesithunzi esikhombisayo ukuthi lo muntu wenza into embi. Izinto ezidalela ukubulawa zilwane, ngoba izilwane azinawo umoya kaNkulunkulu. Izilwane zinomphefumulo nenyama kuphela, kodwa umuntu unonyama abe nomphefumulo okuyigazi, bese eba nomoya kaNkulunkulu. uNkulunkulu medala umuntu
wehle ezulwini washiya ubukhosi wehle ezulwini weza phansi emhlabeni wazophefumulela umoya wakhe kumuntu ukuze umuntu apheleliswe. Umuntu uyisidalwa esifana ncamashi noNkulunkulu. Asikho isidalwa emhlabeni esifana noNkulunkulu ngaphandle komuntu. Manje wena muzothatha umuntu umbulala bese uyokwenza ngayo imithi yenhlanhla. Leyo mithi leyo ayisiqalekiso, isijeziso futhi ayilungile. Ekugcineni nabantu abathatha kuwe leyo mithi leyo bagcina bebe ngabantu abahamba nethunzi elimnyama, nethunzi lokubulala. Imithi yakhe noma inhlanhla yakhe ayibi ngcwele futhi ayibusisekile ngoba inhlanhla enomuntu, inhlanhla enosizi. Okubalekile namhlanje ukuthi abantu bebala limhlophe ake beyekwe. Abantu bebala limhlophe abanye bababulala bengazi ukuthi ina bayibangela isikhathi singakanani. Awukho umuthi ngebala limhlophe kodwa umuthi useyimpandeni ukuthi umuntu ahlanganise izimpande akho umuthi. Hayi ukuthi athi ngifuna umuntu othile, hayi ngifuna ukwenza ukuthi lokho ku wrong. Njengomelaphi ngizokukhuza lokho futhi ngizothi lokho ngikusho ngamagunya ngoba ngisiyena inyanga mbumbulu. Angiyona inyanga le evuka ekuseni yayisibe inyanga. Angiyona inyanga le ehlala 2 weeks yayisibe inyanga. Angiyona inyanga eyehlelwa umoya esontweni kuprofitwa emva kwalokho yayisibona ukuthi naye ngoba siyakwazi ukuprofita siyinyanga. Angisona inyanga. Angisona inyanga enjalo kodwa ngiyinyanga enesikhathi elapha. Ngiyinyanga ezazi izinto. Ngiyinyanga enomhuzuko ngokwelapha. Ngiyakwazi kakhulu ukwelapha. Ngidlule izimene enzima ngalesi sikhwama engisiphethe. Nginezitifiketi zalomsebenzi. So umuntu omelana nale video nomuntu obonayo ukuthi hayi umnguni wrong umexwayisa ngokubulawa kwabantu belala limhlophe akaphumele esiqiwini angiqonde. NgiseThekwini ngakhe khona, ngiseNanda eMawoti mangidinga uze khona uzongichallenge noma enkantolo uzongichallenge ngizomelana nawe ngizobhekana nawe ngoba isizwe sikaPhongolo Mageba siyabhubha sibulawa yithi. Abantu balemhlophe abasakhululekile bayasesaba futhi baze besabe nabantu abangenze lutho, basaba nabantu abangenyanga ngoba yibo labantu abathunywayo ukuthi hambani yombamba nimlethela. Leyo nto leyo wrong. So ngizoyikhuza ngizoyivala. Uma uthola umuntu othi unomuntu onjalo mreport ukuthi nangu umuntu ethi unomuntu balimhlophe. So ngizokhuza lokho bakwethu. Ivideo le ize kini, ngiyanithanda. Monday ningakhohlwa Thenjiwe TV sikhona sibe sikhuluma ngento ejulile. Futhi Monday Okhosini FM ngikhona, ningakhohlwa futhi nilalele zobe ngikhona. Nala kwami ke njalo ngoLesihlanu ngisuke ngifakele ivideo. Ngiyanicela ke ukuthi nibusiseke kuphi la kuphi la nikhona khona. uNkulunkulu uyanithanda. Amen.